Sawbona nginibingelele nginamukele le channel Maswidi mina production ubingelelayo Mxolisi Dlomo uma ngabe uyaqala ukufika cela usingenze isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe maqedwe le video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje nganza kwethu ake ngichaze mayelana nalolu daba olubonakala luzungeza einkundleni zokuxhumana sesambe sahamba sazama sazeke salithola ulwazi mayelana ke nalensizwa oyibonayo uBobo umfokamhlongo ophinde ke adume ngegama elithi ke umfana wepiki wazakhela ke udumo eyidancer okanye ke igidangoma kumgqumeni umfokakhumalo ongasekho emhlabeni ophinde ke futhi ke abeke neqembu lakhe lapho khona sibiza ngokuthi ke uBobo umfana wepiki bafowethu lensizwa insizwa ehlonipheke kakhulu kodwa kulezi insuku okanye ke angithi nje kusukela izolo lapho khona bekade kumhla ka13 October 2024 kuze kube namhlanje bekulokhu kukhona izithombe ezizungeze einkundleni zokuxhumana abanye abantu bethu uyena abanye abantu bethu akuyena lapho kubonakala ke insizwa efana ke naye njengoba enjalo iphelile ke isibhaxu lensizwa ke ishawe ke umphakathi kabuhlungu kabi lensizwa ke cha nangempela sesiconfirmile ukuthi ke uyena uBobo lo ombonayo esithombeni sakho mhlambe ke umbuzo nje udume ekhanda lakho kakhulukazi njengamanje ukuthi ke kufike kanjani ekuthini uBobo egcina esevelelwa isimo esinjengalesi baningi ke abantu esebekhulumile besho ke izinto ezingafani abanye ke bathi ke bekade uthumba ingane abanye bethi ke bekuguqhwaga abanye bethi ke khona kade ehamba naye beyothumba ke abantwana abancane ngenhlanhla ke wabaleka lo kade ehamba naye kwase kusala yena kodwa udaba libike nje uJobe Sithole osebenzela ke ilanga uthi ke ungaphansi kwesola amaphoyisa esibhedlela umculi kaMaskandi osolwa ngokuzama ukuthumba ingane nokuzama ukubulala umphakathi lokhu kuvezwe ukhulumela amaphoyisa aseGauteng uColonel Mthethwa uColonel Mavela Masondo ngokwestatement eke sikhishwa amaphoyisa eGauteng sithi lo mculi kaMaskandi uhlasela isiqashi eyofuna imali yakhe yerent izolo ngesonto endaweni ke yaseKagiso njengoba ke kuthiwa ke unezindawo akaqashisa ngazo ke abantu kuyo ke leyo ndawo yaseKagiso okuthe uma ke engayitholi imali yakhe khona lapho asekethatha ingane encane leyo ngane ke bekungeyesiqashi eneminyaka nje emibili kuphela wabeka seyithatha ke lengane ke ena 2 years ubudala kwayithatha kulona wesifazane ohlala le ndawo engekho lo wesilisa ohlala ke nalo wesifazane kule ndawo wayithatha ke lengane encane na 2 years wayifaka emontweni yakhe wathi ke uzama ukuhamba nayo ke asethi ho isiqashi sathi ke uma ngabe simbone zamalokhu sashaya impembeke samemeza isiqashi sakhala samemeza umphakathi ho wathi ke usufika umphakathi ke uzama ukukhuluma naye ukuthi hayibo weBobo kwenze njani uzama ukwenzani na ngeke uzuyithathele ingane la hawu uBobo wadonsa ivolovolo lakhe waseke edubula ke ebhekise ke ngasemphakathini wathi ke umphakathi waseKagiso lokho ke akwenziwa ke lakithi waseke usuxoxa naye ke usumbulala ke ngenduku njengoba ke kade ke umbona enje yaya ezithombeni ezizungeza ku Facebook njengamanje ke ulaliswe ke esibhedlela isimo sakhe sibucayi kakhulu sengathi ke angasheshe ke alulame khona ke ezobhekana ke namacala akhe abomthetho ke mabechaza ke bathi ke lensizwa bayibheke ngosolokhozi esibhedlela balinde ukuthi nje mayilulama iphaphama bayobeke sebethwe samacala abhekene nayo lawo macala ke mabili lokuqala lokuzama ukuthumba lengane encane ena 2 years bese ukuthi ke elesibili lokuzama ukubulala njengoba ke ethatheke isibhamu sakhe wasedubula ebhekisa ngasemphakathini nganza kwethu ikhona ke lokhu engunakho ningisakutholile mayelana ke nalolu daba makukhona okunye okuvelayo ngizophinda ngilethele ngiyabonga sidibane kwi video elandelayo.